Woo, finally. This for daddy, yo. Ah, Baba, your favorite. Like, Yes. finally. Okay, yo, I'm so starving. Yo, Gunini. My boy. It's been a long day. Like, This one is for daddy, girl. Oh. This is for daddy. hi, Baba, every time tola mapizwa makhulu. Hi, Baba. Really? Ngeke shame. Waya. Hi, Babi Bob Zonke. Not again. Nikazi. Why nessa girl figure girl? Unjani wena baba? Thank you, mama. I'm alright, girl. I'm alright. Okay, cool. Let me dig in like in Arjun family. Long day. So okay, yeah. Okay, Mama, can I just go out like tonight, please, Baba? Go out. Boring. Not again. Maybe we Since can. I phone yam, kanti ninjani? Nelly. Bana ba ubaboni today. Ubaboni bana. Akabon. Hayi lampo. Umuboni. Mama seriously vele. Don't mama me Nelly. Not you again. Today. Like seriously. You are home ukubona banaba. We're looking. Also grounded. Anyways. Baba, anyways, mina ngifuna ukukhuluma nawe manje. Yebo. Ikhona indaba engifuna ukukhulumisana nawe. Okay, noma yini Dr. Ras, noma yini. Ngifuna ukwazi baba ukuthi ikhona enye ingane. Sikantibela. Arabanoli. Hayi, akula. Yini nje kuphela ngane zami angazi ukuthethe lokho. Yini lo bathatha kuphela ingane zami. Anayo enye ingane ngaphandle kwenu. Buza kuphela. Baba kwenzakalani ba? Alutho. Sikare lutho baba. No, la uyazi labantu bahleli nje bayasikhuluma la ngaphandle. Na yazi. Bahlala nje bakhuluma noma yini nje ngathi yisondaba mlonyeni bakhuluma ngathi noma kanjani. Ayikho le. Baba. King ew. Hayi, lutho. Nelly. Mina mama bengibuza kuphela. Yo. Man umkhonzi yafona. Yes too. Arjembo manaki omkhona wafona every day arija. Yo.